Ndaba zabantu ziyakhulumisa. Sigadla senyama safele emazweni. Makhuluma kohlula iphoyisa. Wena waxoshwa imfene kwelakini kwambola. Yebo. Ay, hey, sadla sambethe izulu nomhlaba. Yebo futhi. Sibiya. Sotobe. Dokotela kodokotela. Melaphi wabelaphi. Dokotela omkhulu. Olukhuluma kwenzeke. Dokotela u2+2. Kwamhlaba yalingana ejozini. Wazikhona. Waza ngenyawo zakhe zombini wazolende eStern Cape. Dokotela sakwamkela kabingelela eStern Cape yonke nabantu bayo. Eastern Cape ukazi. Ngiyanibingelela nonke jikelele emhlaba. Nabo bonke abantu abahlala ngaphansi kweStern Cape. Ngithi kube njalo kungahlali kunje. Aw. Yeah. Hayi vele xa kho wena eStern Cape ngeke kuhlale kunje. Dokotela wami kunalento inhluphayo kade inhlupha okondabukela ivideo zakho. Dokotela ndinombuzo othi ingabe uyakholelwa entweni ekuthiwa idlozi okanye isinyanya? Uyangibuza? Ngiyakubuza dokotela wami. Kungalo ngibuza lembuzo imbuzo engaka? Dokotela ama video akho ayajule kakhulu. Ajule kakhulu to a point uzibuze ukuthi lo muntu usebenza ngodlozi noma usebenza ngani. Singama Eastern Cape dokotela siyaziqwalasela izinto. Kambe futhi emve ngoba siziqwalasa sibe nemibuzo elandelayo emveni kokho. Ndibuzela nomuntu ke dokotela obukeleyo nobukela ivideo zakho ukwenzela ku-understand ukuba undawuni na. Uthi umbuzo wakho mina nginalo idlozi noma ngiyazikholela edlozini? Ngizwa ngiphatheka kabi mangizwa umbuzo nje. Aw. Yobe. Ngizwa ngiphatheka kabi. Ngiyathanda ukukuphendula. Yazi kube bengazi uzongibuza lo mbuzo kuba ngivuma ngisondele kimi. Hayi, so lapha dokotela. Ayidlishi yena. Ngiyakholelwa edlozini. Awuphinde ungibuze. Dokotela wami. Dokotela omkhulu, dokotela kodokotela. Ingabe udokotela unedlozi? Ingabe udokotela usebenza ngedlozi? Ingabe udokotela uyakholelwa edlozini noma cha? Yini uqala idlozi? Dokotela, thina Eastern Cape sikholwe kuba zizinyanya. Abantu asebele bagqithayo kwelizwe lenyama abaphila kwelizwe lomoya. Siye sikholwe kuba bangamadlozi. Bazizinyanya ngesixhosa. So dokotela kubantu abanjalo siye sikhonze kubo sinqule kubo ngoba sithi ke ukunqula ukuthandaza. Siphila ke singabantu abamnyama phakathi kwezinto ezinjalo. So dokotela wami ngaba wena uyakholela kwizinto ezinjalo? Wena unawo amadlozi? Ndikholwela ukuba ndinawo ngoba ndiyawanqula, ndiyawathandaza. Yaye ndiyawenza imisi, ndiyalihlabela idlozi. Wo. Babukeli nababukelikazi ngokukhulu ukuhlonipha ngokukhulu ukuthobeka. Ngiyathanda ukuphendula lensizwa yakithi. Kuphela ngothi mangiphendula kube ngathi ngiyalwa kanti angilwi. Mina lento edlozi angikholelwa kuyo. Dokotela wami. Lento edlozi angikholelwa kuyo nginezizathu eziningi ezingasuka lapha ziyofika eMaritzburg ngenyawo. Zisuka la Eastern Cape. Zisuke la zofika emhlabeni lingane ngenyawo zingabuyi. Ziphinde zisuke lana ziyojika le eVender Roma. Sure. EVender Roma izwe lelo rihamba ngenyawo ungafiki kulo ugcina usufile moya kulo. Okusho ukuthi ke lento yedlozi idlozi siyayisizwe bethu abantu into ekhona, into ephilayo, into elekelelayo empilweni yomuntu. Abanye baze bayigalante bathi basizwa yiyo amadlozi. Abanye bawathandaza ukudlula ngisho uJesu Kristu amadlozi. Kodwa mina uthini umbuzo wakho? Dokotela unalo idlozi? Usebenza ngedlozi? Uyakholelwa kwidlozi? Ukuthi lento edlozi iyadida ngani ngoba idlozi angikhumbuli lingichaza noma lingijabulise empilweni yami. Noma lingenzela okuhle empilweni yami.
Aw. Ngihlalile edlozini mhlawumbe isikhathi esingeminyaka engaphezulu ka15. Ngihlele edlozini. Ngaze kafika esigabeni sokuthi ngibe na 15 years ngisedlozini. Leli dlozi benginalo ngalishebi. Ngikholelwa kulo ngiwakhonza amadlozi. Ngihlaba. Ngenza konke sigcina usike ekhaya. Aw. Kodwa idlozi angiphiki ukuthi likhona. Kodwa idlozi ayililibele. Lilibele dokotela. Ayililibele idlozi. Bawuthi lidokotela lilibele idlozi uthetha ukuthini? Liyabambezela. Liyabambezela. Idlozi lifuna kuphela ugcine. Alinikeza idlozi. Idlozi lifuna kuphela ugcine. Into engikwazi ukuyibona nje kuthiwa idlozi ilezi inyoka lokho ephithiza la ekhaya bathi hayi ngokushaya lokhu kwinyoka edlozi kuphetheni ngigijima phela ngiyokubuka ngithi kuphethe imali akuphathanga imali kunalokho manje ufuna ukubamba kuqhamise kufuna ukungiluma kanti wena dlozi uyini Aw. Dokotela wami wayiphatha le ndawo beniqomba ndiyakuya. Kanti uyini wena dlozi uma wena dlozi la ekhaya sizolamba ukhona. Ngithi amadlozi abantu abake baphila before. Abantu ekufanele ngabe balwazi usizi lwala emhlabeni. Abantu ekufanele ngabe bakwazi la ekhaya emndenini ukuthi sihluphe kanje. Sihlushwa yini. Abantu ekufanele ngabe la ekhaya basinika umuntu ongasilekelela phela kubelaphi bendabuko eAfrika. Kodwa kunaloko sihlupheka bekhona amadlozi. Into abayaziyo ubona ukuthi basibikela ukuthi nokuthi kuyadingeka ukuze uphumelele ufake isiphandla ukuze wenzeni ufake hayi khona baba ngeke idlozi lilibele idlozi angeke nje mina liyangibambezela ngokuhloniphisa nje ngathi idlozi ngwabambezela Dokotela ungudokotela omkhulu kangaka idlozi mina ngiyakutshela idlozi liyabambezela ngoba lizofuna inkomo uthola ukuthi la ekhaya akho inkomo nabantu abayishiya la sekufanele ekhaya sihlanganisa imali umfowethu uyisecurity nami ngiyisecurity nobani usebenza ekitchen nomama usebenza ekitchen ohlangana nini imali yenkomo izinto seyibiza kanje kodwa leli dlozi lasihluphekisa futhi masugcinile lento le kuqhubekele kufuna okunye Uyangizwa? Siyakuva dokotela. Kanti mina kungcono kube ngisebenzile 1 month, 2 months, 3 months ngahole security ngawuboleka imali ngahamba ngawuthwala noma ngathatha isipokwe ngaphumelela ngafeza imfuno zami nezidingo zasemhlabeni ngabe ngiyindoda enkulu kababa namhlanje. Awuthetha njalo dokotela usithi ngabe usebenzile 1 month, 2 months, 3 months wothatha izipoko wothatha ini angithi masusebenza 3 months baba bazokwazi ukuthi lapha bangibhekelele ukuthi okay ngiyasebenza enkampanini ethi mshayi wezitha enkampani security uyayibona lento engishoyo sengakwazi ukuthi okay ngine pay slip sengiyalapha ebhange ngiyoboleka le mali bese ngiyahamba mina ngiyothwala so lilonke dokotela uthi idlozi liya replace ngakuvumela makubeka kanjalo ngoba mfowethu mina nje idlozi ungakhuluma ngalo ngoba idlozi umabambezela mina mfowethu sebenzisa ukuthi idlozini umabambezela ngoba idlozi nakubambezela mfowethu bakushiya intanga yakho lokufakana nezikhumba zisukela ziye ku18 kodwa uthola ukuthi lento ayikusizi lutho ayikho lonto into esifuna uthini ukuthi sidlumuthi izinto zikhanye zephambili so dokotela maso replace idlozi replace ngantoni sikhona isipoko ukhona ukuthwala ukhona ukuthi uguqule wona lamadlozi wathwebule wa active angithi awasuka ngekho active ingakho into alibele wena uyawaguqula lamadlozi wageze kabusha aboqelemele athi qelela amadlozi bese uyakwazi ukwasebenzisa alethe inhlahla alethe ukukhanya ekhaya sivikeleke ekhaya kwaze kwamnandi dokotela ngoba lento lidlozi into ekhoyo qha idlozi liyabambezela itho lento idlozi into ekhona wona mfowethu ngeke sikuphike lo kodwa wena usukwabuza mina okusho ukuthi ufuna ukuzwa uvo lwami angikhulumeli mina isizwe kodwa ngikhulumela mina ukuthi idlozi mabambezela idlozi into elibele xa dokotela edlozi uliguqula okuba abantu lisebenze idlozi lafana nomthandazo namfowethu idlozi lento okukholela emadlozini nomthandazo kuyafana so dokotela ulokhu uthandaza kusukela 1986 uthandaza namanje 2023 wena uyesidlule ngalutho wena wathandaza kangaki angithi wena esithandaza ephokweni thina sinento zethu umuntu akabe nemfihlo yakhe lathandaza khona ikamelweni lakhe hayi ukuthi uthandaza phambi kwabantu athi kukwenzeka imanga izinto ezilunge hayi uthandaza okahle onegumbu lakho eceleni sizifumana kanjani dokotela izinto zibangela idlozi lisebenze okanye izinto zereplace idlozi senza kanjani udokotela unazo uyazinikisa la ekhaya okanye sihamba siye kuphi noma nginazo ngihambe ngimemezela
kodwa mina ngudokotela wesintu oxazulula inkinga zabantu kusuku nemini. Dokotela wami ofuna mina ngeza kimi ngaso sonke isikhathi sihlale phansi sikhuluma. Sifumana kanjani dokotela? 072 737 8514. Awuphinde futhi 072 737 8514. Dokotela okugqibela nje kubantu base Eastern Cape khawubacacisele ukuba umuntu ubomi bakhe abuzoziphakamela buzawuphakanyiswa nguye. Mabenzeni abantu base Eastern Cape ukuze baphakame? Basukumele impilo yakhe. Isicathulo shisa umnikazi. Yena umuntu wazi ufunani asukumele impilo yakhe ngekuhlale kunje impilo yaguquka. Hayi siyabonga dokotela. Siyabonga. Awuvalelise nje dokotela wami. Bayo.